ihamba ngohlelo siyabonga kakhulu kube mnandi. Mhlawumbe kunabantu abaningi abathanda umculo wakho abaye basemakhaya basendaweni nje mhlawumbe utholakala kuziphi indawo ngoba phela esikhathini samanje umculo awusadayisa ngama-CD mhlawumbe ungathini kubalandeli nabantu abawuthakaselayo umculo wabo somnandi. Wonke ama-digital platforms uzomthola uThokozani Langa, uzomthola uSomnandi, khona nezinye zombhaqanga zikaSomnandi, khona uMaskandi, khona ey'ndala, ayikho into ongeke uyifice. Mawuthanda ukwakheka, mawufisa ukufunda, makukhona ofuna ukukuqonda, yana lapha kuThokozani Langa, khona into ozoyithola ngoba kubonga iy'nsizwa ey'qhamuka ko-Eastern Cape, ey'ndaweni ezahlukene KwaZulu Natal, athi umuntu nginomndeni ngiganiwe nginenkosikazi ingenxa yomculo wakho. So akukuncane-ke lokho, ngiyathobeka nami ngakho. Bengathi nawe ongakathathi lezo nqumo zokuba nomndeni, mawungalalela loya mculo kukhona la uzokhuzeka khona, kukhona la uzokwakheka khona, kukhona okuhle ozoqhubeka nakho. Namanje ngisestudio ngenza uSomnandi, ngeke ngimchaze ukuthi uyindlela enjani, uyoyizwela wena sengiphakile. Kunzima kakhulu, akukho okunye, masisaphila siphefumula asindawo. Nje singabathembisa nje abalandeli nabathandi bomculo kaBabusomnandi ukuthi nje khona into ezayo Noma kanjani khona into ezayo. Awungihlebele phela. Ngisho ngeke ngikhulumele emlilweni. Yebo. Elakho lokugcina mhlawumbe usungathini ukubonga nje ukuthi abalandeli bakho ngokusupporta njalo njalo. Njengobaba oMaskandi nobhuti wabo, ngizothi kuzama East insizwe eziningi zikaMaskandi zisestudio zizodedela, mhlambe ezinye seyidedele. Bengizothi ngiyanicela sizwe, ngicela nibasupporte bonke. Okuzwile okumnandi okukabani nobani, thatha lokho okujabulele nokuzokwakha nokushiya umlayezo kuwe, uthenga ingoma ziyeza insizwa ngeke ngiyibale ngamagama ngoba ngizothi ngiyayibala ezinye ngiyishiye. Ngithi mina zonke insizwa ezizo-release njengoba kuziphasika ezizokhuthaza ukuthi ehle eGoli uye ekhaya, suka eThekwini uye ekhaya ngama-Easter. Ngithi ngicela niyisupport lezi insizwa. Kusho mina ubaba wazo, kusho mina ubhuti wazo. Uyabona uSomnandi uyesabeka njengekekhele nyosuwethu ama-visit obuwethu abakhwekazi ngeshumi lokonto. Usikhalazo sentombi eqome kabi ngoba uzaqoma ngamaBili amasoka. Bathi mshini ukhala ngemali jukebox mantombazane. Cofa mntwana ilahlile impathe Soweto. Angihambi ngiyavaya ngilale ngiyagidla ngithi ngiyagawula angishele ngiyadate. Bathi menqemenqe zayimunqa zayimanzisa. Ngikhuluma nawe kumunci kibo bonke abangidinayo. Yiyo sihlalo samavaka ngoba samashinga siyashesha ukufa. Umuntu ongalifuna uqhubu ngithanga bamba inja yakhe. December 25 bayadela bangenaqala. Inkunzi kaMashabalala abayikhuze ngapha nangapha bathi awu yandi imbali engafanele bayenzaba abanye amadoda khuza mamshengo. Siyabonga kakhulu baba ngesikhathi sakho.